Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa kuba siphinde sihlangane osukwini lanamhlanje. Muhle uNkulunkulu wethu, muhle. Baba uNsibande uyakubingelela kuzo zonke indawo lapho khona. Sithi nje uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siqhubeka ke nenkonzo yethu kuMathewu chapter 5 uverse 14. Nina ningukukhanya kwezwe. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke, sikhuleke singene emkhulekweni, sikhulekele inkonzo yethu. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, sibonga ithuba osinikeza lona, sibonga ukuhlangana phansi kwalolu phahla, sibonga uthando sithande ngalo. uNkulunkulu wami nomusa, siyabonga ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo, ophendulayo masithandaza. Siyahlonipheka singelutho, siyizoni, ngoba usiphathiso komacala ethu, usiphathiso njengokona kwethu. Masiza kuwe sizivuma izono zethu, thembekile. Ulungile ukuba usithethelele zonke izono zethu. Dumo lonke Nkosi lungo lwakho, Moya Ongcwele. Siyaqhubeka nenkonzo, siyacela uqhubeke ube kanye nathi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Sizofunda izwi lenkosi Mathewu chapter 5 verse 14, intshumayelo yenkosi uJesu. Chapter 5, chapter 6, chapter 7 kuMathewu, intshumayelo yenkosi uJesu. Asiyenzeni ke bafowethu ukuze sihlanganene ekhaya ezulwini. Asilenzeni lelizwe, sizohlangana ekhaya ezulwini. Kuyoba mnandi. Kuyoba mnandi. Kuyoba mnandi. Ngifisa ukuthi ngabe kuthiwa sengikhona. Kodwa ngenxa yenu ngilungile, ngiyabekezela, ngizobekezelela intando kaNkulunkulu, kulungile ngihlale nani la. Kodwa nje singiyafisa ukuthi ngabe kuthiwa sengisekhaya, ekhaya, ngoba ngini la, ngisihambi. Hayike, nokho sengithandazile verse 14. Nina ningukukhanya kwezwe, umuzo wakhe entabeni ungesitheke, kodwa sinika umsebenzi omuhle, omnandi. Just to be the light of the world. Ube ukukhanya kwezwe. Bafowethu, ube ukukhanya nje kwezwe. Awucabangi ilanga linomsebenzi omhle kanjani, njengoba likhanya isizwe nje. Thina kwelikamoya, ithina labe siyilanga, sikhanyisile ezweni. Sizinkanyiso ezweni. Ezweni elinesizwe siyisigwegwe, sizinkanyiso. Mnandi lo msebenzi madoda. Hawu, ilanga lathola umsebenzi omnandi, ukukhanyisela abantu nje. Nina nikukhanya kwezwe, umuzo wakhe entabeni ungesitheke. Nomuntu kasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse number 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Abantu ngeke bamdumise uNkulunkulu uma thina singakhanyi. Kusibiza ukuthi sikhanye ukuze abantu badumise uBaba osezulwini. Uyakhanya nje wena na. Sike sadlula ke kulelizwe elithi, ngokuba uNkulunkulu wathi akuvela ukukhanya ebumnyameni kukhanye, nguyena owakhanyisa enhlizweni zethu ukuba kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. So mase sikhanyisiwe, siyabona ubuso bukaKristu. Mase sikhanyisiwe, siyayibona inkazimulo yakhe. Madoda, ayikulungile. Sike sesikhulumile ngalelo zwi. Ake sibuyeke manje size la kuMathewu chapter 4 verse 14. So qala ku14. Mathewu chapter 4 verse 14 sisakhuluma ngokukhanya. Lithi izwi lenkosi,
ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi noma sivele siqale kuverse 12. Matthew chapter 4 verse 12. Isihloko sakhona sithi uJesu uqala ukusebenza eGalile nokubizwa kwabafundi. Verse 12. Kuthe esezwile ukuthi uJohane uboshiwe, wamuka waya eGalile. Verse 13. Wasuka eNazaretha weza wahlala eKhaphenawume elingaselwandle emikhawulweni yakwaZabuloni neyakwaNafethali. Verse 14. Ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa u-Isaya umprofethi ukuthi izwe lakwaZabuloni nezwe lakwaNafethali ngaselwandle ngaphesheya kweJordani iGalile labezizwe. Verse 16. Isizwe esasihleze bomnyameni sibonile ukukhanya okukhulu, nababehleze ezweni nasethunzini lokufa kuphumele kubo ukukhanya. Ikuphi kanti lokho ukukhanya na? UJesu oyilanga lethu. So-ke kwakuprofetha u-Isaya wathi izwe lakwaZabuloni nelakwaNafethali elingaselwandle ngaphesheya kweJordani iGalile labezizwe. Isizwe esasihleze bomnyameni sibonile ukukhanya okukhulu. Isizwe sasihleze bomnyameni, manje sekufika uJesu sibonile ukukhanya okukhulu. Yikho uJesu wahamba oqala ukushumayela kulezi indawo ngoba wayigcwalisa umbhalo wayeprofethile u-Isaya. Wena ugcwalisa okabani umbhalo njengoba ushumayela nje? Ushilo uNkulunkulu uhambe ushumayela lapho. Ugcwalisa okabani wena umbhalo? Ngiyabuza, ushilo yini? Okabani umbhalo ugcwalisayo? Bafethu ake sigcwaliseni umbhalo. Ukugcwalisa umbhalo kwenza intando kaNkulunkulu. Yebo, mina nawe asibhaliwe eBhayibhelini njengentando kaNkulunkulu. Thina sisemseni ukuthi kufuneka sifune intando kaNkulunkulu asitshele bese siyayenza. Mina-ke bafethu ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho engikwenza intando yakhe. Efika kimi ngo-2010 uyophela wathi angimakhele ibandla lakhe. Look at you, ibandla lenkosi uJesu. Ake nizibuke nje bafethu, nibangakanani nibandla lenkosi uJesu. Asikhulumi ngentabeni, sikhuluma ngebandla likaJesu. Bantu ku-WhatsApp aba-over 10,000, ibandla lenkosi uJesu. Kuyangijabulisa ufezekile kube kuthiwa umbhalo kwakubhaliwe kodwa kona umbhalo intando kaNkulunkulu iyafezeka. Mangiqhubeka ngidlula uye egameni engalinikezwayo uverse 3 lithi ozani sikhuphukele entabeni kaJehova siyofunda. Senzani every day? Siyafunda. Mina ngiyambonga uNkulunkulu akakusho kimi uyakwenza ngami. Ngibuza wena-ke intando kaNkulunkulu uyayenza yini? Lokho kwenza kusho yena yini ukuthi kwenze? Leli bandla olihola kusho yena nti lihole. Kusho yena. Leli bandla okhonza kulo wena ushilo yini ukuthi hamba okhonza khona? Ushilo yini? Hayi ngiyabuza mina. Ushilo yini khonza la ukhonza khona? Yenzani bafethu intando kaNkulunkulu. uJesu uyisibonelo. uJesu njengoba kwakuprofetha uIsaya wayaqala kulezo ndawo wayoshumayela. Uthi kuverse 16, isizwe sasihleze bomnyameni. Yithi labo bafowethu besisebumnyameni. uNkulunkulu wathumela ama-missionaries okungasekho ezweni lokho. Wathumela ama-missionaries azongena eAfrika. Asikhipha amabheshu nokufaka izikhumba nedwaba, basifake ingubo, basikhipha ukuhambaze sagqoka. Mase sigqokile basishumayeza basitshela ngoJesu. Mase besishumayezile salithatha ivangeli, salithatha sagijima nalo. Njengoba nami ngiliphethe ngigijima nalo nje. Lalethwa abamhlophe bethunywe inkosi uJesu. Namhlanje inkosi uJesu isithuma phesheya. Yebo angikakayi. Uma ingakabuyi ngiyakholwa ukuthi ngizogcina ngiyile phesheya. Ngihambisa leli ivangeli. Ngoba abaphesheya ibona sebephuma eqala kulona. Kodwa ibona abaliletha kithi. Isho ukuthini leyo nto? Ngiyayisaba. Isho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukungisebenzisa ngilethe ivangeli kuwe abese ngilahla uma ngingekho emaplanini akhe.
Akuzibuke wena ola ekhaya lezwi. Abanye benu la ekhaya lezwi, abantu ababaletha abasekho kade baphuma. Usele wena. So uNkulunkulu usebenzisa umuntu wazongena ekhaya lezwi wamdedela yena wamiyeka. Bafowethu, asibambeni lenkolo, asilibambeni leli ivangeli, asilibambeni. uNkulunkulu wethu akancengane. Kade ngilalela inkonzo yayizolo ngiphetha ngoba phela before ngiqale enye ngifuna ukwazi ukuthi ngigcinephi. La ngikhuluma amagama abuhlungu. Ngiyabe mase ngiwalalela manje asinda la ngithe khona ngincenge umuntu. Hayi ukuthi ngiyawahoxisa, ngiyawaphinda ngincenge umuntu vele. Kodwa ngiwezwitha ealuma lamagama. Kodwa ngoba bengaphumi kimi bekuthiwa ngiwasho ngiwashilo. Hayi akekho bafethu oncengwa ngokezulwini. Endaweni emnandi kangaka. Hayi akekho oncengwa ngoku. Kufanele ngabe siyayigijimela nje sonke sezulwini. Kodwa ngoba silithanda ukulalela uSathane, aniye ezulwini senilizwele iqiniso. Ihlazo leli. Aniye ezulwini senilizwele iqiniso. Webafowethu, ake sigijimeni sekhaya ezulwini. uJesu ke wawufeza umbhalo. Wena ngibuza ukuthi intando kaNkulunkulu uyayenza yini? Lokho kwenza kuyintando kaNkulunkulu yini? Utheni uNkulunkulu kuwe? Kwabanye uthi abahambe boshumayela. Abanye bashumayela emabhrijini nje ngoba bethanda kusho uNkulunkulu. Abanye bashumayela khona emabhrijini akasho uNkulunkulu. Akasho. Kodwa kwabanye ushilo. Abanye bashumayela emabandleni nje akasho uNkulunkulu. Kwabanye futhi ushilo. Ngibuza wena-ke, wena lokho kwenza ushilo yini? Phela siyini thina bafowethu? Samalunga ahlukene emzimbeni kaKristu. Kwabanye bethu khona badalelwe uku-organize nje. Baya-organize ibandla, libe organized ibandla. Akashumayela kami, kodwa ubamba those few loose ends bese liyahlangana ibandla. Abanye balethela ukuzofinance ibandla. Akhala umuntu acomplain, athi mina ngeke ngikhipha kakhulu imali la kuleli bandla. Engani ulethelwe lokho, umqhele wakho loyo. Engani uNkulunkulu ukubusisile wakunika umsebenzi omuhle, ekunikela ukuthi uhole kakhulu ukuze kwakheke ibandla. Awusafuni naleyo mali. Uzokwephuca umsebenzi. Abesevusa omunye ngoba sikhoza uNkulunkulu ovusayo. Kunjalo. And eqeda ukuqhosha ukuthi ngoba wena unikela kakhulu uvala ufaka ama-emoji. Sizokukhipha noma unikela u50,000 a month. Mawufaka i-emoji uzophuma. Ngoba uNkulunkulu uzovusa omunye uzoletha 100,000 a month. So manje wena uvimbile. Uvimbile ngoba uyayiqhenya ufaka ama-emoji bese uthi yebo ngikhiphe mina ngiyanikela. Hayi ke mina mawusufaka i-emoji nje angibheki ukuthi ubani. Ngoba lokho kuzongilinga. Ngivele ngibuka i-emoji mina bese ngithi umnikazi we-emoji akaphumi. Phela nje. Ngibuka i-emoji mina angibuki wena. Sokhohlwa-ke. And mase kufike la bezovalwa khona. Sekuthiwa basangena inhlobo. Uyohlala no100,000 wakhe a month uhlale nawo. Kodwa uma ufuna isibusiso, usuke ungaphumile ezulwini mawuphuma ekhaya lezwi. Usuke ungakwazi ukubuka inkonzo ku-YouTube. Usuke usangakwazi ukukhuluma nomngane wakho othize, umnika ama-data ahlale kuthumelela inkonzo. Ngoba wena uyahluleka ukungayifaki i-emoji. So ngcono uthunyelelwe ungathumeli indawo ngoba vele lama emoji angene ngesathi usuthi uthumelela abantu uyashare noma kuyenze njani. So mayithumelela umuntu uzobe ungekho groupini, uma uyifakela ama emoji uzifakela wedwa. So ngiyakusiza mthu ezulwini. So kusho ukuthi inkonzo udina uyibuka kuphi ku-YouTube noma uyibuke kuphi bakuthumelela uyilalele ku-VN yakho kodwa ungekho ekhaya lezwi. Asinqabi lokho. Kodwa inkinga kila ngifuna icace lento. Umuntu ongekho ekhaya lezwi bafowethu angimbukhele uvuma izono. Angimbukhele. Angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana ngisiphonse ezinjaneni. uJesu washo kanjalo. Ngoba yibo laba bantu abahamba beyongixeka. Bethi yabona-ke lo silinda 5 years funa sivume izono. Yambona-ke lo ukuthi nokuthi hlala ekhaya lezwi uze ukuthi siwulindelani lo 5 years. Siyawulinda ngoba u5 years noma uthethelelwa ngaleso sikhathi ubhala izono. So umuntu ongekho ekhaya lezwi
angimbukheli ukuvuma izono, period. Isinkwa sabantwana lesi. Abantwana ilaba abasekhaya lezwe abafuna umbuso wezulu. So-ke ningathumi nje abantu qha umuntu azothi ngicela usuku lokuvuma izono, ngicela ukuvuma izono. Futhi basho nje abantu bayathi ngicela ukuvuma izono ezifu uzotshelwa namhlanje noma kusasa. Kanti 2031 siku-December 2031. Very soon sothi 2032. Very soon 2032. Okuhle ukuthi uma usuthola idate usuzibhala uyathethelelwa ngaleso sikhathi. Manje umuntu ongekho ekhaya lezi uzoyizwa nini leyo nto? Batshele nje umuntu uma efuna ukuvuma izono ungena ekhaya lezwi kwaphela nje. Ayike lapho nginobandlululo nje lucacile. Angizothatha isinkwa sabantwana, abantu abazokhulisa ulayini badine benga-attend ngoba bazokukhulisa. Ngeke ungitshele wena ukuthi ungahlala 5 years ulinde into ongayazi. Awukhona segriphini, awuzwazi intshumayelo, ubuhlokubekene nedate. Ngeke. Ngeke. So umuntu ongekho ekhaya lezi momnika idate udlala ngesikhathi sakho nje. Ngoba phela unezinye izinto ezim-occupyile. Ungcono usekhaya lezi ngoba uthola inkonzo njalo uyavuseleleka. Uyezwa nokuthi kwenzakalani. So-ke umuntu ongekho ekhaya lezwi akayitholi idate. Umuntu akangena ekhaya lezwi uma efuna usuku lokuvuma izono. Angazi ngiyeleni lapho sengifikile-ke nokho. Isikhathi sami asisangivumeli kusele 4 minutes kushawa 3 kuzofona umuntu ngo-3. Bese sisakhuluma ngoJesu ukuthi inkosi yethu uJesu igcwalisa umbhalo. Uthi kuverse 16 isizwe sasihleze ebumnyameni sibonile ukukhanya okukhulu. Nabe behleze ezweni nasethunzini lokufa kuphumele kubo ukukhanya. Ngokudinwa inkosi sizoconnecta la kusasa siqhubele indaba. uNkulunkulu akubusisa ke siguqe sithandaza. uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa. Ngiyacela ubabusise abantwana bakhe ezindaweni zonke abalalele le nkonzo. Uyilalele ku-YouTube noma uyibuka ku-YouTube noma uyilalele ku-WhatsApp. Mbusise Nkosi, umbiyele. Ngiyathandaza, ngiyacela kakhulu Nkosi alizwe izwi alenze, ngoba ngeke umsize ukulalela izwi engalenzi. Azivuma izono ziyavunywa ngoba ngeke singene ezulwini singabuyisene nawe. Ngiyabonga ke uNkulunkulu nomusa, udumo lonke lungo lwakho lukufanele. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Umkhuhlane ungcono, ake ngikubeke lokho. Ungcono umkhuhlane kakhulu. Ngiyabonga imikhuleko yenu. Ngiyathemba ukuthi ngoMgqibelo sisemyudeni obusuphelile. Ngesonto ukudinwa inkosi sisemyudeni, nokudinwa inkosi ngesonto siseNewcastle. UMgqibelo sisemyudeni, ngesonto eNewcastle. Ukudinwa inkosi ngithemba ukuthi obusuphelile. Babunze bandi yavalelisa. I'm signing off. Ngithi uJesu Kristu inkosi.